Lusiphethe indaba lezi ngodaba oluthi Inqawe esebenza ngamabhetri noma ugesi, E-Cigarrete, isidume kakhulu lapha eNingizimu Afrika. Loluhlobo lokubhema ke olubizwa ngeVaping lungenye yezindlela zokubhema kwabafuna ukuyeka ugwayi. Kepha Izazi kwezemithi zithi nakho kuyingozi ngendlela efanayo nosikilidi. Njengamanje sekwenziwe ucwaningo oluqukethe ubufakazi obuthi iVaping ingozi empilweni yomuntu. Sikhuluma nje kwamanye amazwe okubala kuwo iBrazil, iMelika kanye neIndia ayisekho emthethweni. Abezempilo baxwayisa ngobungozi beVaping. Stay clear of e-cigarettes. We do know that it causes pneumonitis and that has killed many people. We know that it contains nicotine, which is addictive. Ihabli enye izindlela zokubhema engenisile kulezi insuku kusetshenziswa ama-flavor ahlukene, amanzi, amalahle kanye nefoil. U-Itumeleng Sothomela usesebenzise ihabli iminyaka engaphezulu kwemihlanu uthi yamlekelela akwazi ukuzithiba ekubhemeni usikilidi. It is much better than smoking a cigarette and all these things because the smoke is much better. Ingaba ngakwazini uhulumeni ukungenelela ekunqandeni ukusetshenziswa kwe-vape kanye nokubhenywa kwe-habli? We cannot force people who are smoking to stop from smoking through a legislation, but the interest is to stop them from having to force people who are not smoking to have secondary smoking. Iziphathimandla zezempilo zithi kuyilungelo lawo wonke umuntu ukuhlala endaweni ehlanzekile. Zijobelele ngokunxusa izakhamuzi kuba zifake izikhalo komasipala ezibakhele uma kunyathelwa amalungelo abo ezindaweni zomphakathi.